Ukiskipa sana Minky Mouse. Wala sigqoke wena skipeni. Uthi mina ngifuna nala. Osh nina. Enen masisa. Emithinyani leni ibambela. Angigcwala ngokunishanya impama nithu. Ngeke sihlule sobethu Minky Mouse. Angeke sihlule sabathu tata. Yana son. Delela intombi engaki kubiza ngotata. Mshaya tata. Ay, la bafana. Ay. Ngonani mntwana? Wena son, into abahlangani maka abantu bayahlangana. Manje mina ngiyenzeni? Kanti unguphi lo muntu la? Kunenyukumela ndoda. Sikushanga impama ntwana yami. Hayi angilo kodwa ungasaphindi yenze. Bosho manje yilo ntwana leyo ufuna ukuthi ngiciphe. Sure yilo letho losofuthi. Hayi wena son, imbize mafuna into esishakazi manje yesisiso. Mina ngizenzani ngalo muntu? Baba ngifuna kanti nathi ngishayile. Ntona yami makancane man. Wena son, since ibonile le ntwana sizegciba sithu. Ungahlanya ekhaya ngiyahlanya. Wena son sencaba le ntwana. Okay. Hlekana na chop. Hayi, ngayinakule. Awusho ubuye nini esibhedlela? Ezongibona vandag khane ngibuke esibhedlela. Ukravazile uTrevor nawe. Azongijwayela kabona sana. By the way, wangajoyinelanga uTrevor scheme sakhe. Mina makungizohlezi nginawe. Dawukopi. Zooks, we're done for the day. Okay. Wait. Seniphelele. Yes, boss. Njengoba senginitshelile. Sekuphethe mina. Sisiyohlupha umphakathi manje. Sisiyoqala. Indoda, mawuyasho ukuthi lo muntu anyeke baze bamthola. Aliya yikho sport. Ngiyadeleleka manje. Ngizoyenza isibonelo ngoyedwa wenu. Ozanda. Kuqani ngamadola. Phezu kwawo. Baba. Sexolisa boss, sexolisa Trevor. Ayikhali.